ngabona ukuthi hayi nje ukhuluma ngayo ngathi khona into ngifihlela yona because nganibamba nisekhoneni nethu engekho umunye umuntu osithatha. Hayi kahle bafo hayi ukuthi khonto esifihla hayi njengoba kwakuyintombazane enabangani nje ukudlala isport khona intombazane kahle engangifuna ngibizele yona yabo khona valelane khoneni phela asifuni privacy sibe society nje ugcwele abantu asifuni privacy sikhulume kahle side Pho why ungangitshenanga ukuthi ufuna ukukhuluma naye? Ngoba ngabe tena nganibona senginibona nje nafuthi kade ngangibheka ngamthola kwabona ngakubheka ngakuthola sengithola sinindawonye kodwa njengibuso bafo salahlekana kahle ngicela ngakubonanga ngicela sengibona yena ngakhuluma naye. Ngiyabingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So again njengoba nazi nani ukuthi le show ihamba kanjani nakanjani ubhuti njengoba sivakashile ikhona lento entsha seyisola kwi relationship yakhe and esizoyithola futhi kungesikhathi singakanani ukuthi iqiniso lento ecabangayo noma cha. So ke asike sibone kuzohamba kanjani. Sobona kunjani? Ngiyaphila nami ngicela ukwazi igama nesibongo negama lendawo la usuka khona. Excuse me. Ukhulele khona? Ngikhulele khona. Kuphi emakhaya? Emakhaya seHadeni. Oh okay. So ngicela ukwazi ke nge-relationship yakho la iqala khona nomuntu wakho bekuyinini hlanganele endaweni kanjani nanokuthi isaqala i-relationship bumphethe kanjani wena naye futhi bekuphethe kanjani? Into engayisho ukuthi sekusuphele 4 years siqale ukujula. Okay. High school. Oh okay. So bese na 4 years niqalile kuba nonke and bekuhamba kanjani niphathene kanjani nobabili? Oh mina bengimphethe kahle. Naye futhi bengiphethe kahle ngoba ebekwazi ukunginakekela, ebekwazi ungithengela nezimpahla. Ubesebenza? Ha? Ubesebenza? Yeah, bisesebenza. Ha. Besikwazi ukungithengela izimpahla. Mina ke bengenawo amandla amaningi because namanje umsebenzi angawutholi ngisazama sona umsebenzi. Okay. Manje ke inkinga kuyodwa ke ukuthi kunento engixakayo engididayo. Nginomngani wami la. Manje umngani wami angiboni ukuthi ni content etheni ebahlanganisa kodwa indlela ebenza ngakhona kwenzakalani? Igama nje umuntu wami nakhona nje is 3 months later busy lokho ekhuluma ngaye akapheli nje emlomeni wakhe. Ugele lokho ekhuluma ngomngani wakho? Ekhuluma ngomngani wami. Bahlangana kuphi? Mhlawumbe useke wayishaya intro babonana noma mhlawumbe ujwayele ukuvashela endlini yakho uthola ukuthi nosisi la ukhona endlini yakho mhlawumbe babonana ngalo endlela noma kunala bazana khona nje eceleni la ungazi khona? Uqala kwabo ukwazana baziswa yimini. Okay. Ngoba phela umngani wami bejwayele ukufika besendlini nami ezongivakashela. Okay. So uma ngibefika afike ekhona. So mefika khona ke ngafika ngamazisa kanjalo umngani wami kuyena. Oh okay. So mawuthi akapheli olimini la girl uyini kanti lezi zinto alokho ezixoxa ngomngani wakho? Into ayisho nje uyangibuza ukuthi ukephi i-friendship eni kanjani. How? Okay. Ukuthi iningi nithemba ngakanani. So bekuyena kuphela ugele bese empilweni yakho bengekho nje umunye mhlambe uma sihlalisane noma masihlekisane wangaleso sikhathi ubamba uyeke nje ama-piece jobs bufocus kuyena kuphela? Ngifocus kuyena. So malokho ebusy lokho ekubuza ngomngani wakho mhlambe ikhona into efika emqondweni wakho uthi no akukhona phela kokuqala ngibuza lento ulokho ephinde mhlambe ke wachaza ukuthi ayikho into mhlambe singikhuluma ngayo enami nawe phakathi hayi mngani wami? Hayi ayikho. Awuzange uzomtshele kanjani? So wena bungenankinga bolokho ugcina ngokusola nje kuphela? Hayi ngigcina ngokusola ngithi hayi sho mhlambe uyambuza ngoba vese nithe ngoba ngiyangibona vese bekhuluma abantu ngathi bayazwana uma bekhuluma. Banazi izinamba zomunye nomunye? Ba chat?
ngazi. Akwazi ucheck ifoni kaGeli. Ngazi ngicheck ukuthi angibelieveli ekuthinteni ifoni yomuntu engijolana naye ngoba siye ngithola izinto engingamela bengayithona. Okay. So ke umngani yena kanti akanayo yini umuntu? Awunayo. Ba right futhi ku relationship yakhe. Yeah, right. And wena awumjwayele kangaka umuntu wakhe. Uyena ojayelo wakho. Yeah. Okay. Mhlawumbe uma ubhekile ngokumbizela la mhlawumbe leyo nto izonixabanisa ukuze kuphele ubungani noma nizoba right nje vele umuntu oyikhululekela. Uzokwamkela wena uma ngabe umtshela ukuthi usolani phakathi kwakhe nomuntu wakho. Ngokumazi kwakho. Ngokumazi kwami singaba mhlambe na ingxabano kodwa ngenze mhlawumbe umuntu edlula kuya ngokuthi ni lento engiyidinga ngizoyithola noma ngizongiyithola. Okay. But inkinga yami mina ngifuna ukuthi umngani bethu kuphela ngase ngaqhubeka siswana kodwa umkhonzile. But ngathi ngathola iqiniso ukuthi enhle kwenzakalani phakathi kwabo bobabili. If yes bathana na? Hayi phela kumele kube khona phela. So uzokhetha bani? Uzokhetha umngani ukudlula umuntu wakho noma uzokhetha umuntu wakho ukudlula umngani? Yo. Usacabanga ithi ngimlandi. Okay. Ngiyacela sisondezelene. Kulonyaka zijike kakhulu izinto. Ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla? Khululeka, ungakhathazeki. Izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali. Uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalo muthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa. Njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe. Kulonyaka bazoyikhipha le mali. Ufuna ukwazi utholakala kanjani? Sondela mzala ukuze ufake i-order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u-062 2197748. Adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Khona sinamukele futhi babukeli bayo eBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So njengoba umfowethu sesijoyinile ngiyathemba ukuthi na kanjani uzokwazi ukuthi aphendule yonke imibuzo singasefisa ukuthi simbuze yona ukuze sizokwazi ukuthola iqiniso. Sabona kunjani? Phela njani? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo la usiwa khona. Igama noMasanele. Isibongo Nkuthe, isuke Eastern Cape eMfele. Kutse. Kuthi. Kuhle. Kuthi. THE igcine. Kutse. THE igcine Kuthi. Yo, ngiyahluleka yeso. Hayi ngiyazama lutho. Akusangani ngiyaxolisa Nkosi yami. Uyamazi bhuti endlela naye? Yebo ngiyamazi. Maze bakuphi? Umngani wami. Oh okay. Mhlawumbe senesikhathi singana nje emnganini beni. Sino 4 years. 4. Sinesikhathi eside siphuma bodwa. Oh okay. Mhlambe ukuthembana kukangakanani? Ngicela ukwazi nje iside lakho umthemba kangakanani umngani wakho? Ngoba vele ngisuka kude naye ngiyamthemba. Yebo ngamthemba Kodwa kahle kodwa akekho yena ngiyamthemba nje umngani wami ngoba sisuka kunesikhathi esinisazana. Okay, uzwana kangakanani nomuntu owathandana naye manje? Intombi yakhe asazwana nje into enormal. Okay. Vele intombi yababa. Okay, uzwana kuphela. uyachatha naye? Efonini. Usisi Yama ngimdinga ubafo ngikamtholi ngikhulume naye. Inamba yakho wayithatha phi? Ngayithatha kini. Umngani wakho uyazi ukuthi unenamba kasisi? Akazi ngicabanga ukuthi uyazi. Okay, mhlambe wena mase kuthiwa umuntu othandana naye unenamba kamngani wakho ungazizwa kanjani? Nakhona ungazi ukuthi wayithola kanjani? How would you feel? Angikona ngingifile kahle because umngani wami unenamba yentombi yami. Kodwa nje njengoba ngisho ukuthi umngani wami ngiyamthemba. Ngicabangile lutho. Oh okay. Ubhalile ke kuhlelo lithi umfunani umuntu wami akekho right. Unembuzo nje eminingi. Kunezinto eziningi adinga ukuzazi. Nayisolayo. Nje kuningi. Ngicela umuphi isikhathi sakho umlaleli ukuthi ukubizeleni la. Yini la afuna ukuyazi. Ngiyacela. Yebo. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Ya Masanele bezinto ekubizele yona lana ufuna ukubuza futhi uthini kahle i-relationship yenu nomuntu wami hlase ikanjani ngoba kunezinto engayi-understand nibuye nizenze.
and futhi khona la enganibamba khona naku sesiphumile sisonke kwi-trip yebhola indlela enganibamba ngayo nindawonye ngisenze ngiyithande kahle. Eyilokho. Ba wena bafo njengoba kuyintombi yakho ngiyithatha njengosisi wami. Ayikho into ethini hayi. Ngoba uyazi nawe nginayo yami intombi. Angicabangeli nje ukuthi konke esingayenza mina naye ngithatha njengosisi wami nje kuphela. Ya ngiyakuzwa lokho kodwa indlela esasuka wangigoqa ngayo laphaya naye angizazi ngibelieve neze ngoba indlela asuka akhuluma ngayo ngabona ukuthi hayi indlela okhuluma ngayo ngathi khona into ngifihlela yona because nganibamba ngisekhoneni nethu engekho umunye umuntu esithathu. Hayi kahle bafo hayi ukuthi konke esifihlayo hayi njengoba kwakuyintombazane enabangani nje ukudlala isport khona intombazane kahle engangifuna ngibizele yona yabo. Khona valelane khoneni. Phela sifuna i-privacy sibe society nje ugcwele abantu. Sifuna i-privacy. Sikhulume kahle side. Pho wayephuma ngitshenanga ukuthi ufuna ukukhuluma naye. Ngoba ngabe tena nganibona senginibona nje nafuthi kade ngangibheka ngangamthola kwabona ngakubheka ngakuthola sengithola sinindawonye kodwa. Njengibusho bafo salahlekana kahle ngicela ngakubonanga ngicela sengibona yena ngakhuluma naye. Ngacela yena. Manje pho sasesesigebhika isidingo ukuthi umdotshela eceleni ngabe nakhuluma. Ngimike bizona ngikwazi nami ukunibona ngaze nginibone emakhoneni. Njengoba ngisho wena bafo besidinga i-privacy ngoba kugcwele abantu yabo. Sikhulume kahle side. Manje mina ngingakubelieve kanjani ngalokho kusho? Akhuleka njengoba ngisho nje ayikho into ekhona between mina nawe. Ngimthanda njengosisi wami ngoba intombi yakho. Ungavuma simfonele sizwe side lakhe. Noma uyanqena ukuthola izinto eziningi ekubeni ubafu uyaphika. Inkamera number yakhe ngiyazi ngekhanda. Inkinga leyo ke. Kodwa vele ubafuna inamba yakhe. Ayifana ngiphathanga. Ayiphathanga phone. Inkinga zingangozulu. Okay. Ngicela nje ungitshele nje kabodwa ukhulume nje iqiniso ukuthi mhlambe ngabe sekunesikhathi singanani iqhubeka lento yenza phasi kwenu nobathu. Njengoba ngisho ngisonke ukuthi ayikho kahle into eqhubekayo ethini kumnaye. Njengoba ngisho ngimazi ngobafu. Ngithatha njengosisi wami wentombi yakho. Yilokho kuphela. Kuphela nje akukho ukuthini. Uma ngabe kuthiwa ufuna ukubizelwa intombi ke the time kade niphumile wawungalindi ingane umngani wakho akubizele into yini uthuma umuntu wakhe. Njengoba ngisho ubafo engekho salahlekana. Ngamkhangela ndangamthola ngasheshe ngabona yona intombi yakhe. Since yena kuyintombazane bedlala bonke isport esodwa ngabona kuba ngcono manje ubizelwa uyena. Okay. Uyakhola? Angizimi khona. Angizimi. Hayi bafo ayikho into ethini ehlanganisayo nentombi yakho njengoba ngisho nje. Sesazwana nje ngoba saziswa wena hayi ayikho into ethini. Kaze kwenzima. Naye nalomuntu akekho futhi naseduze. Mhlawumbe sebeseduze ke. Manamba yakhe ngiyazi ngekhanda. Okay, unawo Facebook? TikTok? Mhlawumbe singakwazi ukuthatha lapha inamba yakhe. Ngitshela uWhatsApp naye. Into engitshela ngibona indlela kakhulu WhatsApp. Akanawo TikTok, akanawo Facebook futhi. Instagram. Yo, somthola kanjani lo muntu? Okay. Mhlambe ngicela mhlambe ngiyacela ngelinye ilanga mhlane available nonke nobathathu kube ukuthi nizobuya nonke nobathathu. Sithole iqiniso mhlana ekhona ngoba manje asikwazi ukumthola ndawo. Uyishila ifoni yakho, awuyazi namba yakhe ngekhanda nobafu uyishila ifoni yakhe. Ukuze sokwazi ukuthola iqiniso ukuthi ithini into because manje asikwazi ukuya phambili ngoba asikwazi ukumthola ndawo. So ngiyacela mhla ngicela kube ukuthi nizozi availa. Uyangivumela? Uyangivumela but oh alright ngiyabonga kakhulu. Uma lapha ekhaya asikwazi ukuqhubela phambili manje sikwazi ukumthola usisi. Nizizwele nani ukuthi sikuphi isizathu esidala ukuthi singamtholi kodwa ke
nakanjani mevuma usisi because asho ukuthi umuntu ngokuba nakho sizomphoqa cha but mayevuma sizombiza sihlale sonke sobathathu ngeke ngaphuma iqiniso sithole ukuthi kanti ithini into vele ngabe ikhona i-relationship noma wathiwa ayikho i-relationship mhlawumbe ngabe kukhona okwenziwayo emahontshe noma cha kodwa ke siyothola ngalo lelo langa leli ngiyacela usungakhohlwa ukusubscribe like ushare ngiyenzana kakhulu bye